Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. AmaZulu 0, Orlando Pirates 2. I'm joined by Junior Mationdo. Sure, Steve Grant. Angimnandi Rutmani. Simnandi. AmaZulu angaphela umoya. Yeah. Ngiyabona bohamba nabo. Ukudliwa iPirates kufanele ukushiwa iTaxi April. So bengawarisheki. So balungisela. Bengawarisheki nge-28 sinabo mfethu. Akusinto ngawara. Bengawarisheki so balungisela. Nge-28 so balungisela. Sure. Indaba izoqala nge-18. Yeah, nge-18 bazobalungisa nathi sifesi bakheni ikho kokugcina. So uzokwazi ukuthi silungise South Africa. Steve igame bayimnandi. Yeah. Atazwane uzibulele yena usigwaze ngowakhe. Umkhondo. How come uyodlala ngobongani Zungu? Ubongani Zungu mfethu bamxoshele zona kwiPirate. Ubongani Zungu mayihlanga nomfukeni ovuyasa umfukeni hlale egora mayihlanga nobongani Zungu. Sundowns amxoshela lokho. So wawumbuyisela wena. Usigwaza ngowakho. Vara. Waphatha amakrembe iPirate athatha icup ngayo ubongani Zungu. So imbombela. Waphinda watazwana wadivide i-team yakhe. I-defender ne-midfield beziscattered. Yes. So modla ne-Pirate ungabe scattered. I-Pirate ifuna i-overcrowd. Yabona ma-overcrowd i-Pirate lapho uzoyishaya. But ma uzowenza ukuthi umunye nomunye i-Pirate bebe free. Bathola ispace awuzolimala. Uzokhatheka. Izokushaya mayidlana nalamanye ama-team. Hayi kimi ngikwenza lokho. Wena uphethe u-Ox. Baba ngiphethe uNdlovu bafo. Left and right. Uzomenzana. No George Mahlungu. Right uGeorge Mahlungu naye. Ngathi uyamdoubt. Ngimdoubt. Right mfethu. Alright. Others one and then egcineni wasibona mistake yakhe ukuthi kumele enze kanjani. Wathatha labafana abancane bathi abaye kusibisi. Sibisi bese kuzinyusi lapho sebehlasele labafana. Kusibisi. Usipho Chene bekangekho mfethu bekuyigoli le ulibonile. Ubonile. Ubonile ubhodlela phela amazi uyarigwaze nasekhaya. Ubhodlela. Uyambona. Kodwa ke Sithibo uyazi mfethu iPirate idlozelibi. Kanjani? Alazi idlozelibi babathi idlozi balithwebulile iPirates. So nami ngiyayisola nje singalokho sithi iPirate iChiefs buya kwiPirate obasiba nebhadi West. Khumbula ukhoza wasinika le 2 million saba nebhadi kokugcina. Navele nadliwa. Waya. Sasa xoshela lecoach sithi coach kanti hayi leya. Uphu Jomo. Wayaphi uJomo. Hayaphi Swallows. Pirate nedlozelibi ifuna ukuthi yona ilungele yona kuphela. Amanye ama-team angalungela. So thina bathe Makhosi sicela sibone istadium dlane Sundowns sathamba neTavern. Bathi sicela iFNB zathi asifuni ukuthi kobeka inyokazini lapho. E28 dlala nani noshanga lezi zinto zenu. Buyelani le Tavern. Uthe babuyele kuphi? eTavern. Tavern yabo. Yeah, iTavern yabo le. Ayarina. Tavern. Amstel. Amstel Arena. Thina siyazi arena sazi Amstel. Tavern ya. Tavern Madondo. So mfethu iPirate yona izamile obidlana namaZulu. Kodwa mina ngikholelwe kutheni njengoba ngumZulu. Mawuyisiqhwaga umele uze ngapha kubantu abadala sikubonisa ukuthi thina singobani. Ngiyakuthola. Woza kontanga yini ungadlalele ingane. Ngiyakuthola. So nge28 soba sinawo. Ngiyakuthola. Bengawarisheki. Soba sinabo nge28. Sibafuna sibalindele. Ngibamele. Noma kanjani. FNB. Isine 6 point ehlalele nje. KwiPirate. Njoba yabona sinanga sina 30. Masingadlala nabo kulandelana soba na 36. Just 6 points, just like that. Noma kanjani mfethu. Awuyizwa nganex iPirates man. Mfethu iPirate uyayibona mfethu nawe. Uyayibona and ekabona apolice form yakhe yehlile. Kusafa. Yaphansi. Umuntu ophakamisa manje umfukeni. Akusese apolice simaziyo. Uyambona wena ukuthi bamqedile le eMorocco.
phelile lapho siyambona na fatigue nani ya kumele bemhlalisa kancane yeah relax athi urelax befaka ubhodlela Yeah. ubhodlela kamthanda ubhodlela Mncango sibize nomakhehleni yeah amfethi ngiyayincanywa leza favorite yakho uyabona mfethu ngalela langa Yeah. kodwa nje abafake ngiyabathanda labantu labaya ngidabi abalahlele uxoki yena uthini uxoki uthaphile uxoki mfethu sebamxosha yazi kwiPirate angithi strategy sabo baqhama ne-injury bathenga udoctor uthi ne-injury mabeqeda lapho hambe ekhaya phelile indaba benza kanjalo bheka undaba menzini ayingaki bemtshela ukuthi umuntu une-injury what hlale one season yonke and then mayibuya bamfaka indlela bathenga lo doctor lo yawo ngiyakutshela uxoki nayo ngithi yabo uhleli yeah sinini uzombona kuthiwa awile kuthi useya kumazulu kuphi uzobona bheka undaba abantu fethu bekadlala kamnandi kanjani omunye alandela usesana nazo mbona futhi amala kumlungu mfethu umlungu vela iPirate ayimfundlalisa umlungu abalahlile lapha nabalahla mabasi balanda umlungu right lapha athe khona uyasha iPirate angakaluka iPirate uphambana nalo umbuno uyali umlungu uphambana akayilali khona yabona emagame asele la bazodlala iPirate uzowaqedelela next season ubuyela la vela khona Hanga man of the match. Man of the match umfukeni mfethu. Umfukeni ne. Hey undaba waye team ine wrong man. Yeah, lapho ukugeza ngitshela emahlala umfundo vila kahle. Akuprimoto. Ayazi lento ephezulu ekhekeni bayibiza ngani lento ephezulu ekhekeni. Man. Sweet water. Mfethu khohlwa. Usweet water. Khohlwa. Indaba yaye team ine wrong mfethu. Man mawubheka kusasa kora abantu kuChiefs. Ubudlala neStellenbosch. Ufuna nje asi out ezokora. Lelebo. Lollipop ne noma stock suit esikhulu number 99 goal of the season number 99 goal of the season yazi uzoshaya goal of the tournament uyangithola ngiyakutshela yazi nebank ithini yeah ithi but mamthembulile lapho ukuthi uzokora kusasa thatha ipersonal loan kuphele 9000 yeah and then mangangakora vele kusasa yeah bazothi ayithathe yakho ungababhadala my goal lilebo yeah noma kanjani uzoshaya kusasa uyayithatha kusasa yabona inhlanhla kuye le loan uzoyithatha Rotman sayithatha le loan sokuyasithenga amazimba sayithatha ngomlomo uyangithola mamthembulile uthatha iloan kusasa ngiyamthemba ekuseni lilebo ngiyamthemba 9000 lilebo ngiyamthemba 9000 lilebo ngiyamthemba personal loan ngiyamthemba uyangithola ngiyamthemba lilebo noma kanjani danko njalo simnandi yeah sure